Sanibonani guys, hope niyaphila nonke. Guys, ngifonelwa ubaba nje osemdala namhlanje. Uthi lo baba wakhula nje ehlala nogogo wakhe, abazali bakhe akabazi kusukela ekuzalweni kwakhe. Uthi-ke behlala nogogo wakhe, ugogo wakhe kusho ukuthi wayehamba-hamba-ke. Usho ukuthi-ke mehamba-hamba ugogo, usho ukuthi-ke wamkhulisa nje naye, wamfundisa ukuthi nje kuyahanjwa-hanjwa la ekhaya, nawe noma usukhula uqhubeke uhamba-hamba. Uthi hhayi-ke lento kwayinto esegazini njengoba vele ngakhuliswa ngayo ngisemncane. Uthi hhayi-ke ngikwenze ugogo abuye angithume kweminye imizi, athi hamba ugqibela lento kasibanibani, kasibanibani hamba ukwenza lokhu nalokhu nalokhu. Ney'lwane zagogo ngase ngikwazi uku-communicate-a nazo, ngoba ugogo wayengikhombisile ukuthi u-communicate-a kanjani nazo. Uthi kuthi ngelinye ilanga kufakwe itendi labantu abasindisiwe, ukuthi nje ngizwe ley'nsimbi zasetendeni, ngizwe zingichaza nje, ngizwe nje kukhona into eyithandayo ngaphakathi ejabulayo nje kumina ehalela leya nto. Uthi njalo uthi ngelinye ilanga ngicele ugogo ukuthi ngicela ukuya lapha etendeni, uthi angihebeze ugogo kubi kabi. Hhayi, uthi-ke ngihlale-ke ngingayi. Uthi nje hhayi njalo nje uma ngilokhu kukhonzwa kuleli tende nje, ngizwe ukuthi ayikhona into engiyithandayo ekhala laphana. Uthi ngikhule phela, uthi uma ngikhula-ke ngikhula ngalokhu hamba-hamba-ke. Uthi ugogo aze ahamba-hambe ashone ugogo, uthi ngiqhubeke-ke mina ngihamba-hambe-ke. Uthi ngihamba-hambe nje ngihamba-hambe, uthi ngisho esikoleni ngiyafunda. Uthi nakhona ngisho iy'ngane nje ngibuye nje ngiziphambanisele khona la. Uthi-ke iy'lwane lezi zagogo-ke ziyaphiwa-ke, zinokudla kwazo-ke ezinikezwa kona, ziney'khathi ezidla ngazo. Uthi nje kuningi, uthi kufanele ufakele inkukhu ephelele, uthi kwesinye isikhathi uziphekele inkukhu namadombolo, yabo nje uthi kanjalo kanjalo. Uthi nje ngiyalazi lokhu usiko lala ekhaya. Uthi hhayi-ke ngikhule-ke kanjalo ngiwumuntu ohamba-hambayo-ke. Uthi kushaya isikhathi phela sokuthi nami kufanele ngiqonywe. Uthi hhayi kulungile, ngiyaqonywa ngihlukane naleyo ntombazane, ngiphinde ngiqonywe enye. Uthi nje ungiyise nami umjolo njengabantu bonke. Uthi-ke kodwa phela mina-ke nginezami lesi sikhwama engasishiyela ugogo. Uthi ngibuye ngizame ngaso ukuthi hhayi-ke ibambe-ke intombazane-ke. Uthi kwesinye isikhathi-ke futhi ibuye iphunyuke. Uthi-ke kodwa-ke kufika isikhathi phela ukuthi ngihambe nami ngithole amatoho koThekwini kanje. Uthi hhayi-ke ngazi ukuthi iy'lwane lezi ukuthi kufanele ngihambe phela ngiye emaThekwini. Uthi hhayi iy'lwane ziyale nje, zithi nje hhayi angeke uze ukwazi uhamba usishiye. Hhayi, uthi-ke kuphinde kufike elinye itende. Uthi mase kufike elinye itende, uthi hhayi ngizwe ukuthi khona into engidonsayo etendeni. Uthi kuba ngathi khona into engidonsayo engidonsela etendeni. Uthi hhayi ngize ngihambe ngiyongena khona. Uthi vele ugogo akasekho. Uthi ngihambe lapha etendeni. Uthi uma ngifika etendeni ngilokhu nje, uthi nje ngihlale. Uthi kushunyayelwe. Uthi uma kushunyayelwa ngizizwe sengathi ngihalela ukulahla yonke into, ngivele ngizikhethele uJesu nje kuphela. Uthi ngithi uma ngabe kushunyayelwa kanjalo, uthi nje kuthiwa abaphakamise abakhetha inkosi, uthi ngiphakamise nami. Uthi umfundisi asho la mazwi ashiwoyo ukuthi nje Jesu ngiyakwemukela bani bani. Uthi kushiwo lowo mazwi, uthi kuqedwe lapho uthi ngisindiswe nami. Uthi kodwa phela nayi imfuyo yami nje ikhona. Uthi ngisindisiwe kodwa futhi ngifuyile, ngisindisiwe kodwa futhi manje ngifuyile. Uthi ngiyafisa manje ukuzilahla ley'lwane, kodwa angazi ukuthi ngizozilahla kanjani ngoba uNkulunkulu ngiyamthanda ngempela, and mangiyile enkonzweni ngiyabusiseka, ngiyamuzwa uNkulunkulu ukuthi ukhona futhi naye uyafuna ukungisiza kule nto. Uthi-ke okukhulu kunako konke-ke khona lento le yokuthi kukhethwe esontweni. Uthi kuyakhethwa ukuthi mhlawumpe umuntu ozoshada naye kanjani kanjani kanjani. Uthi hhayi kufika usuku lokuthi nami ngiyakhetha-ke. Uthi hhayi ngikhetha intokazi nje impela eyayiyinhle. Uthi nje kuyi-short base nyana nje, uthi kukuhle, uthi kuyisitofutofu. Uthi nje uma ukubuka ngathi iy'petshisi, into engathi ungavele uyihafaze uyilume. Uthi nje ngathi i-yoghurt, into engavele uyithi mimilidi. Uthi nje hhayi ingeyinhle intokazi engangiyikhethile. Uthi
kufika usuku-ke lolu lokuthi phela sekuzotshelwa ibandla ukuthi usibanibani usezoshada nosibanibani, usibanibani usezoshada nosibanibani. Uthi hhayi-ke lapho-ke sithathe-ke simiswe laphaya phambili wena ozoshiwo ukuthi ozo-introduce ebandleni ukuthi usuzokhethiwe usuzoshada nosibanibani. Uthi-ke ngisukume-ke ukuthi ngithi ngisathi ngiyabingelela ukuthi sanibonani bazalwane, hhayi baphile abazalwane, amen bazalwane. Nami ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngangithakatha ngashiyela ogogo izilwane. Uthi sengiyakhonfesa manje ebandleni, kodwa uNkulunkulu wangisiza khona lapho. Uthi-ke kuvele kanti angazi ukuthi lesilwane ekuyisona esidala kunaso sonke singilandelile senkonzweni. Uthi ngivele ngizwe ngento esethi, amen bashaywane, ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ubaba ubashiye bonke ekhaya, kwenza nami ngedwa lenkonjweni. Uthi yeyi wesisi, ngavele ngezwa ngathi khona into engishaya engigekeza wonke umzimba. Uthi ngeza phansi sengithi vushu. Uthi lapho nga-pretend ukuthi ngiqulekile ngoba phela angisazi ngizophendula ngithini. Uthi kwaleyo ntokazi eyayizongigana yabaleka yathi nyawo zami ngibelethe, uthi ayiphindanga yafuna lutho ohlangene nami. Uthi ngisho abazalwane engangikhonza nabo kwayibona bangishintshela. Uthi nje akusekho okuhlanganayo. Uthi leli ngimoshela yonke indawo. Uthi bafethu angazi ukuthi ngizokwenza njani ngalezi zilwane, angisazifuni mina, sengithanda uNkulunkulu, sengisindisiwe. Uthi ngiyathandaza ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi cela ngisize ley'lwane zife zonke, akwenzeki lutho. Uthi uyacela abazalwane bamkhulekise ukuthi leza y'lwane azife zonke. Uthi ngoba akukho la zingamosheli khona. Bazalwane ngicela nisize nimthandazise.